Majida bazokuthini isikole sokugcina lesi angishana nesipani lesiya mase siphuma kanje Manje uhlelo uteklezekile la awucabanga nani ukuthi fanele ngilekelele ngigqilazwe ingadi ngedwa yonke into ibheke mina amabhodo yiwashing yonke into nje ngiyaniwashela anifuni nokuya esikoleni Hey man asawisicefe futhi ngisathi nokucabanga wena isikole izo zonke izinto engicabangayo mase fanele hayi ngicabanga ukuthi ngidinga space manje ngifuna ukuphumula phela mina ngikhathele hey akuyona indlela ongakhuluma ngayo leyo Sawona. Yebo batabami. Yebo. Manje ngicabanga ukuthi kunedaba kumele sidikide thina sifamily. lumayelana nani Mina ma isikole sengicabanga ukusiyeka sengikhathele nje isikole. Buka ma ingane zamakhelwane siyaqala kanye nasikole siqala nazo grade R ma. Sisezona siphumelele sinempilo right abanye odokotela abanye onesi. Buka thina ma safunda grade 9 ma grade 9. angizwa lento okhuluma ngayo mina mawusiyeka isikole uzokwenza njani uzohlala wenzeni ngoba isikole sibalekile iyona nto eyisikhali sakho le umfundi Ma asikuphikisa ukuthi isikole sibalekile. Kodwa manje kumele ukuthi siyeke isikole cabanga grade 9 ka6 Yo, hayibo, ngeke 6. ayikho phela into esayifundela thina ayikho kumele siyeke badabami akuyona indlela eningenza ngayo le ukuthi niyeke isikole ngoba isikole sibalekile ingane zamakhelwane nibona ayifunda nje ingoba ziyayimisela nani niyakudinga ukuthula ngaphakathi ukuze nizothola i-tranquility hayi ke mina already nje nginayo i-tranquility wena unayo yini vele yona le i-tranquility hayibo akekho nje ungayazi ma angikuphikisi imfundo ibalekile kodwa ma just imagine grade 9 ka6 nje awungeke phela kodwa nayo isidomo mfethu ufunda uphinda 9 ka6 ngolo mina sengisawuphinde ka5 eyibuka kahleke nje wena ngoba phela siqoma nawe ungangijoin nje mina kabi siqoma nawe la yike into ehlukile usuthi no5 ayingingcono darazo mina baba oh hayibo hey inkinga ke le senilwa nodwa ke manje nibanga indaba zamagqomo igqomo yani manje futhi lesi enikhuluma ngayo kuqala nje fine ngizoqhubeka nesikole kodwa mawazi ukuthi mina make ngafeyila kulonyaka isikole ngiyasiyeka fine mina isinqumo sami sengisithathile isikole ngasiyeka nje isikole nje into esengiyiyeka ke nje mina kazi uzosiyeka wenzeni uyabona ke wena kuzomela ungafani-ke nalo usekhombisa ubuhlaza kumanje uqala wangitshela ngamagqomo uhlulwa isikole wena mntanami ngiyakuthanda ngoba isikole uyasithanda futhi ngiyathi uzosiqeda impilo izoba right nje ufunde ngoba niyabuthanda nobumnandi yonke into niyithanda kungcono uyimisele esikoleni ukuze uqhubeke kahle uphasi kodwa nje mina manje ngikusho ukuthi nje ngiqhubeka nesikole okugcina once ngafeyila angisaqhubeki mina nesikole isikole nje ngiyasiyeka totally nje nokuyilalela shame engathi impilo enzima la ekhaya yazi mina befethu benginecebo la phuma nalo mfethu bengicabanga mina la bafethu manje it's payback time ukuthi wena mfethu uzobe inyanga wena sho thina nonobuhle soba amathwa sakho ya ngathi right le cebo into la mfethu sidinga ukuthi sithole umuntu ozokwazi ukuthi asibulelele zonke lezi ngane etshela ukuthi mfethu thina ke sobe sisimbhalele list yalezi ingane lezi uhlakaniphile nje wena lo muntu lo uzosibulalela izingane thina sithola imali uyayizwa le irazi yonto ngimfethu ubuka la sodlala ngayo sombhayizini uyabona ke even noma sebanjwa kuzobanjwa ba yena mfethu thina ngeke sombe eyiwena mfethu ngakho ngithanda no right ufeyila kanjani esikoleni sanibade dana ngicabanga nje ngafese nginyanga sethi bazozwa ngathi la erandini yabo zonke lezi ngane zisihlele esikoleni sibhizi sifeyila siqhoma sesogibele emakhanda sohamba phezulu kwazo njengoganda ngitshela lezi ingane yabona manje sinomsebenzi bese siphumelele kuyaphela ke manje ngazi kuyaphela nje total wena buhle ninjani manje nje yini le niyenzayo
kahle kahle la into azama ukuyisho mfethu ma unobuhle asawushaya nje isikethe esincane ema-oledi besizokwazi nathi ukuthi sithole imali. Nihlulwe isikole. Seniyoshaya ikeshe encane ke manje? Ya ama-oledi yabo nje sethi sishinje la. Bwani niphashe ngathi nivuke emathuneni. Hawu. Yabona mntanami, ngicela ukuthi ufunde isikole wena. Ungafani nalezi zinto lezi. Uyabona zinjani manje? Khululeka ma, ngeke ngize ngiphoxe. Futhi ngiyajabula ukuthi ithemba lakho libeka kumina. Ngeke ngiyathembisa futhi. Engifane nalaba mina. Abavuke nje. Futhi yabo ngoba sengifu grade 11. Sekusenyaka wodwa. So bese sihlala masaphaphusini. Khululeka. Nkulunkulu mfethu, brother God. Cela mfethu ukuthi ubusise lobu bugebengu lobe siyobenza. Ngeke phela mfethu sihlulwe isikole. Bese sihlulwa na ukubulala mfethu abantu. Ngeke mfethu, cela mfethu ukuthi usiphumelelise mfethu. Do something Jehova Nkosi. Angazi mfethu. Cela ukuthi futhi inkosi ukuthi umuntu oqala nje esomthola simnike le list. Siqede lamaqhikiza ayitshela ukuthi asile. Amen. Hello? Yebo unjani sisi? Uyena bakuqala? Oh, hawu usisi lo interview. Yebo. Hayi interview yakho inamhlanje sisi. Inamhlanje. Ngicabanga ukuthi angicela ukuthi sihlangane Princess Magogo stadium lapha egroundini ngizobe ngiyobuka ibhola. Ngicabanga ukuthi uzongibona nje kuzobe kusobala ngihamba ngeVW ipolo elibomvu. Anginankinga sesingiyabonga. Nkulunkulu mfethu, brother God. Cela mfethu ukuthi ubusise lobu bugebengu lobe siyobenza. Uyazi na mfowethu, uyalazi udaba ngaze ngaphoxa mabuza ngasemsebenzini. Yonke into right, umuntu ukhona, indlu ikhona, ingane nje zikhona. Ngicela ithemba lakho libeke kumina mfowethu, ukhululeke. Ngizothinta wena mase ufikile. Ngiyabonga baba. Yada. Ngiyaphila njani mama? Ngiyaphila. Ngizwa nezindaba ezimnandi la, yazi kade ngibuka la amabhizinisi ethu. Ayi ibhizinisi sesiqalile nje ngeke liza nenye imali. Liza nenye nje imali. Yabo ngithema ngibheka kahle couples of weight nje besinemali erethi ayibo 800,000 isondela ku 1.5 million. Ngiyakutshela nje mama kunzima kakhulu. Uyabona nje makuqala lenyanga ezayo. Hayi ngiyalithenga ikashe lisha. Ngithenga nje imoto entsha sha uzobona ngizofika ngamacece ngimthathe zithandazane ezinhle. Ngiyakutshela nje lesonto eqala. Konke ngayiqonda. Kwenze njani mama? Bese sinempilo la. Ande sisongisana abantu zempilo. Kanjani? Ingane azikho zeqedi. Ini? Azikho ingane. Azikho ingane? Azikho ingane. Alala, ngeke le icebo lami. Thini? Indlela yenzela icebo lami. Andisathi uyahleka yakho. Alala, ngathi ngizulu utheni. Ngizolo ukuma ngemali. Mina indlela yebo ibhizinisi lakhe iza kahle. Ngakho lo sinasena sibakhosama akhe ingane mina sengathi ngathi ingane ngomsebantwini thina sofika lapho futhi sengase sithi abantu ngene mina ngathina sibe nemali afike imali wena ngiyafuna ukuyimela kodwa hayi ngale ndlela andiso lana sesiphezela bona ngithemba mina sothi usibenzisane sihambe yini nje ngakho hayi ngeke ngathi ngazela yini ngakho ngabe thola so sihambile nje kafana yini awutanga imali khona ngayo uba amamiliyoni uhlala wena. Yazi yonke nje lento le ayikholakali. Sengijahile mina ukuthi ngishintshe yonke into nje lapha ekhaya. Yonke into ihluke, yabona nje ngoba sengithola umsebenzi, yonke into nje izoba right. He. Kwenzakalani? Usacela ungidlulisa abantu. Sisi?
Kwenzakalani la? Unombuza igama? Yebo, eqale. Yebo. Kanti uzele indaba ye-interview? Ya, manje senzela khona la noma Hayi khuleka i-interview soyenzela e-ofisi endaweni enokuthula ngesikwazi ukuyenzela la emgaqweni. plus la Kanti singathi singene emotweni mase siyahamba. uNkulunkulu Baba, Jehova namandla, ngiziletha apha phambi kwakho uNkulunkulu namandla. Ngoba ngicela uNkulunkulu uhambe nodadewethu lolu hambo alihambayo uNkulunkulu. Umvikele uNkulunkulu ngegama lakho uNkulunkulu Simakade. Jehova neqiniso. Ngiyazi uNkulunkulu ukuthi awukazi ukusilahla Jehova namandla. Ngiyazi usuzosivathisa ngegazi lembala uNkulunkulu eqiniso. Ngiyacela uNkulunkulu umvikele umbathize ngesikhumba semvu uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Hawu. Usunesikhathi singakanani ufikile la? Kusanda kufika manje. Sisombe ngade qeda ukukhulekela kule interview yakuyona dadewethu. Bhekani la. Yabona mfethu sishaya isipani esibhaya ngempela bafethu. Ngiyasikhuluma. Yabona lo out esimspanelayo mfethu. Yahlafuna lapha na bra wami strong. And thina stop nix. Yabona mfethu isipani esishaya lapha mfethu sibhaya mfethu. Fana lapha siyahafa ngempela mfethu mara skayina. Nix. Makenati nje futhi lesitholayo. Manje usakwenziwe njani khoza yami? No yazi ukuthini? Manje shaya isipani sokugcina. Yabo. Siphume kanje. Siphume kanje. Manje akasikhafa manje. Ayina yenza izabafethu. Sorry mbonana. Hayiwa uyakubiza. Hey. Angimthembi. Wena sisi wena, uyize la kancane. Shawoza. Ngicela ungemuza uthini? Kodwa Jomi. Okay. Yazi ukuthini mara. Akashaya isikole sokugcina namathile mina. Ikanjalo ke indaba mfethu asivuke ngazo. Ubonile kade iphepha namhlanje. Awe mali mnandi ona. Awema. Yikho nje ukuthi sengiphathise ngekhanda o. Alright. Ngiright. Yini wathuka nje khona yini sithini? Ngithukile ngiright. Yeah. Awunhlahle igama. Mhlahla yini musukuthiwa relax nengize ngenzele into. Mara azi rent size grand yakuncane mina mama yabo. Ayi. Indaba ayi. Angifundiswanga kanjalo mina ekhaya. Awufundiswa kanjani? Fundiswa kanjani? Fundiswa ukuthi bothi hayi abantu abadala. Cha. Pho yini? Ngiyaxolisa. Ngiyathanda. Lalela. Sondela phela. Ngicela ngibambe. Ngibambe, ungasifebe, ungidela amasimba wena yazi. Woza la. Sema bona mfethu. Lalela phela mfethu sifebe sifuna saphunyuka mfethu. Sho mfethu lalela mfethu yazi ukuthini ukuthi njengamanje angazi ukuthi yini ezokwenzeka emva ngalokho. Ngenza ukuthi sipimbe futhi lengane lena mfethu. Fuck man lalela mfethu lalela mfethu lalela yazi ukuthini. Enza shoka mfethu ukuthi uyavala onke amakhona every corner mfethu uyavala ne. Okay sharp mfethu lalela ngiyabuza ngize manje Cha. Yabo nje la ekhaya ngisho umuntu angathatha i-day off kube njani uzohleze esebenza. Kumanje nje ngiqeda nge-CV call ku-captain uzongitshela ukuthi u-detective Mlabi yamhlula icase yokuthunjwa kwengane kanjani. Kanjani sekumele asizwe mina-ke manje ngihlanga naphi ngibe nginamakhesi amangaka. Hayi cha ngathi ngizokhathala shame. Vela nomyeke nje umsebenzi. Vela ayikho into enisebenzayo. Namaphoyisa ngokusho ukuthi namaphoyisa ngegama. Ayikho into enenzayo. Hlezi kuthunjwa ingane la. Nike nenzeni? Amenzi lutho. Belungi siyazama ukuphenya akukho lulu kuba iphoyisa yonke into iyaqina njengamanje ngixinekile uyabona nawe ufise ngabe uyangiseka kodwa manje ubhizi uyasicela Ayikho lento enenzayo nje vele namaphoyisa ngegama nje uthi namaphoyisa kodwa ayikho lento enenzayo. Wenani? Nana? Kuyibo. Wenana wena awubuze la.
Hlala phansi. Sizomdaka. Uphuma esikoleni uphubhaka. Badlala abafana. Hayi cha ubamxinile kulokho bamxinile. Uphubhaka. Ubhaka. Ukhona ubhaka. Nithi awuzwa wena njalo abafana yena akukho ubhaka. Understand into enzakelile. So understand kanjani indaba zakho nomjolo wakho? Kwenza ukhohle ubhaka. Awuzwa. Pophi. Bengazi ukuthi nizoyiphatha ngale ndlela. Yazi bengazi. Chazayi. Bakidnaphewe abangani bami. Besiphuma esikoleni. Sesumoya sesima. Sesumoya. Christine. Awuzi. Chazayi kwenzaleni? Besiphuma esikoleni. Sixoxa ngephepha. Chaza kahle khona uzokuzwa uxoxe ngephepha ngikuzwa kahle muzofaka indaba zamaphepha kwenzaleni? Besiphuma esikoleni bengingenele lutho. Samiswa abanye abafana. Nama nimiswa abafana ningabazi. Kade ngisasho esesingalesi ngane ethunjwa ngakini kodwa uyiphoyisa. Ngicela ume kancane. Manje uzoba ungixina ngalokho uzongixina nje ngomsebenzi wami. Namzinika izinto engibhekane nazo kumele ngiyinaki. Ngiyabona ke le case ngizoyibheka ngendlela engizoyibheka ngawo musa kulobu ngijana. Angithi uyiphoyisa phela wena. Ngiyiphoyisa ngizozama ukuthi ngifonele noma ucaptain kezokwazi ukuthatha Ithunjwa kanjani ingane khona khona? Okami wena. Yibo manje yonke into sekumele ngizenze uJesu mina kuze ngizokwazi ukuthi kwenzakalani endaweni. Captain sinenkinga entshali manje. Njengamanje kubuya ingane lana izongitshela ukuthi abangani babo bathunjiwe. Angazi why emakhethi ngawasukumeli. Ya kunento ebengicabanga nami ngineyitsolo ngenye company nje entsha esanda kuvulwa ngicabanga ukuthi bayibiza ngemanqele logistic bengisacela ungiseshela yona sizokwazi ukuthi sibhekane nawo leyo case kusasa ya ngiyabonga hayi cha ulele lo captain wethu Shema Nganami uthe uthola umsebenzi kumanqele logistics Ini? Serious ngana mama kusemhlabeni. Ayithani uyadlala ngiyakwazi phela wena mfana nomona. Yazi bani kanjani abantu asebethunjiwe le nto leyo? Ayikho lento mnganami ngicela uyaye lo msebenzi. Yebo serious. Hayi ke sekukuwena ukuthi wenze njalo. Mina bengitshela nje ngomngani ngoba nginendaba nawe. Okay ngiyabonga. Nomzana. Lethe nkoni. Asixolise ukuthi sikubize la ehlathini. Hayi empeleni sinenkinga la. Imali osirafoni incane phozapho. Kakhulu boze asiphike yebo khona yasipha khona lokho sipha khona mara into inkinga umsebenzi esiwenzayo mkhulu kakhulu ngawo ngoba ungasirhafa le mali osirhafa yona angazi noma nomzana mhlawumbe unakho yini mhlawumbe angakubeka okuncane Hayi madoda konke nikushoyo anginankinga ngiyayizizwa izinkalo zenu but kunento nami engangiphethe kahle engehli kahle kimi ngithe ngifika lapha endlini amakhosikazi angitshela ukuthi izingane lapha endlini zeqile akukho ngane ngitshelwa amakhosikazi akukho ngane zonke zeqile lezi zingane kwenzeka kanjani lokho nikhona madoda okusho la mnumzane chaza ukuthi wena thina sizimpimpi kushuthi madoda ngisho ukuthi angeke kwazi ukusuka umuntu wale kude ongazi nokuthi senzani la azoweqisa lezi zingane ukhona oyedwa lapha phakathi kwenu owenzeleni and mangimthola yohamba phezulu kwakhe ngenyawo yohamba phezulu kwakhe manje uchaza ukuthi thina isikhathi esingaka sisebenzisana nawe sesingenza leyo nto sibiza ngempempe manje angisho njalo madoda mina umbuzo nje enginawo ukuthi iyona ndlela yokubonga le indlela esengenisize ngayo sisizana madoda susane enkingeni iyona ndlela eningibonga ngayo lalela mnumzane nathi sejayiving njengoba sibona kunengane sike sayithola lezi ngane lezi odwazo eqile yabaleka zeqiswe yini hayi bandwa hayi zeqiswe yini madoda ayilula lento yabona kahle nomzana yabo ngoba sithi siyashiya ayisiyabona ngisho umphakathi usibheka kabi manje sibuka kabi ngoba eqile lengane sazi ukuthi izobuya nayo madoda kuyo yonke lento eseningibonga kanje ayikhanda bazobonga manje wena into emele ukuthi uyazi uyifakela enhlizweni ukuthi kusukela manje mina nawe kusukela namhlanje asesibona abalingani into la mfethu sidinga ukuthi sithole umuntu ozokwazi ukuthi asibulelele zonke lezi ngane mfethu thina ke sobe sisimbhalele ilist yalezi ingane lezi asisebenzisana futhi uzokwenza umsebenzi wakho nathi senze umsebenzi wethu finish
Makhosi ngize kuwe lapha ngizokhala ndoda yamadoda. Ayi kubi ndoda yamadoda. Yabona nje mangithatha ukubheka, mangibuka isimo somcebo nesimo sezeyimali kahle nebhizinisi akusahambi kahle. Nasekhaya nje sengiyabona umndeni wami uya ngokuya uyaqhela kimi. Angazi Makhosi mhlawumbe ungaba nezimpendulo kuloko. Awuthe Makhosi kudingeka igazi. Ngakho ke mina ngibengenza njengokusho kwakho ngichitha igazi emphakathini nje ngiumuntu omubi izingane sengiziqedile. Ukuthi abazi ukuthi mina ndaba ezitha. Uyabheda thola ngengane zakini noma izingane zakho. Cha nje Makhosi ngenkulu inhlonipho kukungidakelwa lokho. Angifuni nje ukudlala ngayo Makhosi kukungidakela ngikwazi ukuthi ngingabulala igazi lami. Ukho konke Makhosi awukushilo ukuthi ngikwenze awukho nokodwa kwangenza iphutha kubona izingane wawuthe ziyadingeka ngiyithathile zonke zabangakumina zachitheka igazi angazi ke manje Makhosi kuyikuphi ukuthi kufuna kumina. Uyabona ke manje ngoba uzujeda kimi shuthi ke umcebo wakho uyachitheka ngeke izikulungela into azoyenza. Hayi Makhosi hayi sengithatha isinqumo mina Makhosi kulento mina ngiyaphuma Makhosi ngiyayishiya phansi yonke lento. Mawuphuma ngeke iziphume kalula uzohamba wonke umcebo wakho futhi masiphuma kuzophuma ukuthi uchitha igazi lakho ke izohamba nawe. Wabona ke lento usebenza mfazi uyenzeka ke manje. Kumele ukuthi siqhubeke nalento. Yabona lento yenzeka ke manje. Yabo lento hayi uyakwazi manje kube inyanga uhlulwa yinto. Naku wenzile. Hawu. Ecisa kubamba lebhara mfana. Yabona ke manje iyenzeka ke ngempela lento. Phela ngeke phela ezinye izingane ziyaphumelela thina siphumelele ngeke. Futhi mase lezi izingane mase iphumelele vele zibe nempakamo. Kumele ukuthi lento siqede manje. Yabona lo muntu lo uzosibamba. Into thina kumele ukuthi siyenze ukuthi kumele simqhathe nje nomphakathi. Hey ngiyaxolisa ukuthi sifike ngalesikhathi sifika ngokumnyama. Angithi wena bisawambele zvele lamasponsor. Ngixolo nkosazana nawe. Uyabona ke wena umsebenzi uthulile. Umsebenzi nje into esiyitholile. Khulileke nje ungasabi. Umsebenzi nje uqashe ngeke isidingo nje se-interview asisekho wena usuqashiwe. Phela musuku ngibamba kusinte ngizele la. Akusinte ngizele la. Hayibo yazi ngisho ngathi kunomsindo. Siyazi ukuthi sihlukumezile emoyeni nasemphefumulweni. Izenzo azikho nje kungenxa yawo le ndoda le. Okwami ukuthi lo muntu lona akafe.